Zulu mabandla kamjokana kandaba nina benkashana kamenzi ephuza umlazi angameva. SikwaZulu, siwanangoma, sisesikolweni sesilo, sisenyokeni, yimbali zezwe. Masikhuluma ngembali zezwe sikhuluma ngalokhu. Imbali zezwe, ikusasa le-South Africa, ikusasa le-Afrika, sikhuluma ngesimo esithi asifane nalesi. Yilokhu-ke sikhuluma ngakho ukuthi masithi siyayigqaja, siyayiqhenya, yazi siyazidla, sizidla ngalokhu. Obhek. Zulu mabandla kamjokana kandaba nina benkashana kamenzi ephuza umlazi angameva. Awu sukezelembe lezi. Isizwe samaZulu-ke sila. Angazi umuntu uma esengenwe lento yokuthi uhlukumeza lezi ngane usukungenelwe yini. Buka kunjani. Buka ubuhle esikubona kwaNongoma. Buka ubuhle esikubona eSouth Africa. Izizwe zonke amehlo njo la eAfrika. Izizwe zonke zithe njo kwaNongoma enyokeni esigodlweni sesilo. Umkhosi omkhulu inyanga uMandulo, inyanga uSeptember, yila sikhona-ke namhlanje. Ayikwaze kwakuhle ekhaya. Uyezwa na? Abamayini asimayini la, akumayini mala. Uyayizwa ivoice yodwa. Ivoice yodwa abamayini la. Uyezwa na? Lalela. Nambo kapteni, nambo kapteni. Awusitshele kapteni bavelaphi lapha lezi ngane zivelaphi? Abantwana sivela eMlazi, ngaphansi kwahlala ngentombi. Mina ngomamdlela unomehlo wabo sisemlazi. Iqembu lethu sibiza ngohlala ngentombi nto. Yebo. So nje sithi nje amasiko awaqhubeke, sizothi nje intombi ayihlale ngentombi iqhubeke, and intombi sithi ayifunde ibe neziqu zayo. Asisho ukuthi intombi ayigcinele umendo, kodwa sithi intombi ayigcine izigcinele imfundo. Ingakho nje benama-degrees besemavasithi ngoba kahlala ngentombi kuyafunda. Intombi zami zodokotela, ama-physiotherapist, banama-office abo, ngoba ngithi intombi ihlala ngentombi. Anginayo intombi egcinela abantu besilisa. Yonke intombi ayigcine khona izokwazi ukuthi ifunde ukuyimela. Ubani obagqokisayo? Bagqokisa ubani? Okay, ukubagqokisa siyabagqokisa thina, angithi siyahlola bese siba nemali esikhwama bese siyabagqokisa. Kodwa uma ngabe senza ama-program, community participation uyena osisizayo, asinikeze asenzele yonke into. No Sports Arts and Living Culture bayasiza mesenza ama-program, because unyaka nonyaka siyadrafta sibe ne-program esiyenzayo. Siba no-June 16 lapho ngempela kuyi-youth khona, lapho suke sitshengisa khona bonke abantu ukuthi ikhona intombi eMlazi, ikhona intombi futhi eThekwini, ikhona intombi kahlala ngentombi, ikhona intombi eMlazi, ikhona intombi eMlazi, ikhona intombi eThekwini, ikhona intombi eThekwini. Unamanga. Hayi wena kuze unamanga. And intombi zami ziyashada. Lena nje ibilotshola 2 weeks ago. Uthisha one-degree usamukesho, uthisha one-degree, uthisha lo ubekade lotshola uthisha wami 2 weeks ago. Zashawa zaphelela uthisha wasempandeni. Bafundiwe nje bonke, wesidokotela nangudokotela Dr. Ntando. Udokotela Ntandokazi Phiri, udokotela lo, udokotela. Honorable Dr. Ntandokazi. Sibonga Ntombi. Thank you. No, mama, angazi ukuthi ngethini. Uma uhlelo nishilo eMlazi nihambe ngani? Sihambe ngamabhasi. Eyodwa sinikeziwe abaka community participation bedangene naba-Sports Arts and Living Culture. Then enye-ke ngenxa yokuthi ngineqembu eliningi abantu abami bawu-359, base ngiyaqasha-ke lenye ibhasi lesibili ngabashiya-ke abanye ngenxa yokuthi amandla bengasekho. Kodwa nje engifuna ukuthi ngicela ukudlulisa ukubonga kakhulu kwabaka-Sports Arts and Living Culture nabaka-community participation. Basinakekelile, basinika nokudla kwey'ngane nendawo yokulala, si-right, yonke siyabonga kakhulu. Uthe ingane zakho ziningi kakhulu. Ziningi kakhulu intombi zami. Ungasenawo amandla ukuthi zonke zisi. Yes, ngiyathanda mekhona omunye noxhasa akwazi ukusixhasa ngoba intombi ziningi ziyathanda ukuthi kodwa amandla walingana. No, uzofuna sikhulume
ake sisemateksini aseFaraday lapha balethe iy'ngane i-association yaseFaraday ikhipha amateksi awu-11 mahhala basuke eGoli mahhala benzima o-driver abakhokhele lutho beza mahhala. Ngicabanga ukuthi funa sikhulume eduze le uhlelo isikhathi sisekhona sicele ukuthi iy'ngane zasezisala ngingajabula kakhulu baba uMsweni ukuthi iy'ntombi zingasali because ziningi kakhulu into enye into ebalulekile intombi ijabula kakhulu meze emhlangeni iyazigcina ithi 2023 bengiphethe umhlanga isithombe sami isikhulu 2024 bengiphethe umhlanga 2025 phethe umhlanga so uma ngabe sibashiya sibanisha ilungelo labo lokuthi bakwazi ukuqhakambisa umntombi babo ngoba phela kahle le nto bayazigqaja ngayo bayayithanda futhi and enye into ebalulekile ukuthi siyabasiza ekutheni baphephe bangatholi u-HIV bangasheshi ukuthola iy'ngane isikhathi singakafiki. Siyabonga uthel masifuna ukuzobona la usebenzela khona kuphi Semlazi Cinema ka-W uyaziwa nje uhlala ngentombi into eMlazi Cinema sihlola kanye enyangeni first week enyangeni siyahlola ubaba uMsweni methanda ukuza khona angaxhumana nami noma Mdlela ngizomnika inamba bese yeza sinama-program-ke thina ebusuku akuhleli phela uyafunda sinama-lentezana ama-program esiwenzayo ukuthi namhlanje sifundisa ngani sifundisa ngokuyiphatha sifundisa ngenhlanzeko sithi obani abafundile obani abagcine ka-grade 12 sikwazi ukubasiza unosisi wethu kojwayele ukusisiza kakhulu esinaye uMrs Gqwarhu uyasisiza kakhulu especially lezi ngane ey'qede u-grade 12 umama nawe wenza labantu onentombi la osisiza kakhulu ukuthi iy'ngane zikwazi ukuprogressa siphumelelise phambili. Siyabonga manje ngizokunika inamba yami bese sikwazi ukuthi siphumane sibone singabamba kuhle. Siyabonga kakhulu. Thank you. Africa my continent, Africa my home, Africa the land of our ancestors, Africa the land of my birth, Africa, Ubuntu, Mparo, Ongaboni. I thank you, Africa, this is Africa. I thank you.